Imini yeSabatha mayibenhle kwabangcwele. Namuhla inkonzo yeSabatha sizoyiphathelwa ngumfundisi Mthembeni Mpanza, umelusi ongumholi webandla lamaNazaretha kaNkulunkulu. Sabatha ayibenhle kwabangcwele. Ihloko salenkonzo sithi asiqondise umlando nesisekelo senkolo yethu. Enkonzweni edlule sakuveza ukuthi inkolo kaJehova ebizwa ngokuthi inkolo kaMose, iMosaic faith, yalethwa nguJehova kuma-Israyeli entabeni yaseSinayi eminyakeni yo-1447 BC. Ama-Israyeli enkolo ayemukela esendleleni ephuma ekuthunjweni kabaseGibhithe. Lo mlando utholakala ku-Exodus 19 verse 1 to 25. Sakuveza futhi ukuthi le nkolo kaJehova yaqedwa ngabezizwe emva kwempi eyaba phakathi kwamaJuda namaRoma ngo-70 AD. Encwadini ethi From Babylon to Djibouti, uProfessor Winster uthi amaJuda amaningi abulawa, amanye abalekela ezintabeni naseGibhithe. Kwashawa umthetho owawenqabela ukugcinwa kwezinsuku ezingcwele, iSabatha kanye nokusoka. Ngenxa yokuzingelwa ngezizathu zenkolo, umpristi omkhulu Onias III kanye namanye amaJuda babalekela emazweni ase-Afrika njengaseGibhithe naseLibya. Imbangela eyaholela ekufudukeni kwamaJuda kwaba izimpi, ukuhlukunyezwa ngokwenkolo kanye nohwebo. Lesi simo senza ukuba kugcine kunamaJuda afudukela e-Afrika. Ngo-70 AD ujenene uTitus wawuqeda ngenkemba umbuso wamaJuda. Kusukela ngesikhathi sikaPompey kuya kwesikaJulius Caesar, alinganiselwa isigidini amaJuda abalekela e-Afrika, exoshwa ukuzingelwa nokugqilazwa ngamaRoma. Izimakethe zazigcwele izigqila ezingamaJuda amnyama, njengoba kuDeuteronomy 28 verse 64 kuthi uJehova uyokuhlakazela izizweni zonke kusukela kolunye uhlangothi lomhlaba kuze kufike kolunye. Uyokhonza lapho abanye onkulunkulu bemithi namatshe ongabaziyo wena nokhokho bakho. Uyaqhubeka uProfessor uthi lesi siprofetho kanye nezinye eziqukethwe kuDeuteronomy 28 from verse 15 to 68 zehlela amaJuda amnyama emva kokuba engayithobelanga imithetho kaNkulunkulu. Izizwe eziningi zathuthela amaJuda ebugqilini. Amadodana kaIsrayeli asabalela kuwo wonke amazwekazi omhlaba. Amen. Sabuye sachaza ukuthi okuseqinisweni akaze abe khona amaJuda amhlophe, nokuthi iJudaism inkolo eyaqala ukuba khona emva kwa-700 AD. Njengoba echaza uProfessor, amaJuda esehluliwe ngo-70 AD abazigqila zabezizwe, ikakhulu okwabe kuyiwo amaRoma.
Ngo-325 AD uConstantine wasungula inkolo yabezizwe. Isisunguliwe lenkolo lumbusi ngemthetho ebizwa ngokuthi ngamaCretes wayiqeda inkolo yamaJuda. Abulawa kabuhlungu amaJuda ayitholakala esahamba ngokwezimiso zikaJehova. LamaCretes ami kanje: ngiyayichitha yonke imikhosi nemicimbi nemithetho, ukudla isinkwa esingenamvubelo, iminikelo yamawundlu eyenziwa ngamaHebheru. Ngichitha nayo yonke imikhosi yamaHebheru, iminikelo, imithandazo, ukuzingcwelisa kanye nokudumisa kwabo, ukuzila kwabo, imikhosi yokweshwama, amasabatha, amahubo nezaga, nokuya kwabo ukuyokhonza emathempelini. Mina ngokwami ngithi angikufisi nakancane ukuthi kube khona ukubuya kulenkoloze yamaJuda, noma ukutholakala ngidla namaJuda, noma ngenza imikhosi kanye nabo. Kunalokho uma kukhona ukukhuluma nabo kufanele kube ukuthi bayatshelwa ngokusobala ukuthi bashiye lo msangano wabo wenkolo yamaJuda okuyinkolo kaJehova. Uma eke waba khona utholakala enza lokho noma yimina, mangehlelwe isiqalekiso sikaKhayini noma inhloboni yesijeziso sokwephula umthetho, ngisamukela njengesingifanele. Amen. Ngijwayele ukuzwa izifundiswa ezimnyama zihlaba iBhayibheli. Abanye bethi iBhayibheli incwadi nje eyabhalwa ngabamhlophe ukusidukisa. Kodwa angaze ngizwe lezi zifundiswa zikhuluma ngalamaCretes, ngawo abezizwe ababulala izinkulungwane ngezinkulungwane zama-Israyeli akhonza uJehova. Ngabe lezi zifundiswa azazi lutho ngalamaCretes? Uma bewazi kwenziwa yini ukuthi bengaphawuli ngento embi kanje eyayenziwa isizwe simhlophe ngokuqeda inkolo yokhokho bethu? Kodwa ivangeli eselibuswa ukuthi akuchithwe iBhayibheli nenkolo. Kanti ayibuyiswa ngani inkolo kaJehova? Eminyakeni yo-600 AD abezizwe bahlanganisa amanye ama-scrolls ayibhalwe ngamaHebheru base bewabiza ngokuthi iBhayibheli. Leli iBhayibheli lalehlukaniswe kabili, kuyiTestament elidala neTestament elisha. Ngokwemfundiso yabezizwe, iTestament elidala liqukethe inkolo nomlando wamaHebheru, bese kuthi iTestament elisha liqukathe ivangeli likaJesu. Kodwa njengoba sezochaza, ziningi izimfundiso ezingayilo iqiniso ezichazwe ngenkolo yethu. Incwadi ngempilo kaYeshua kusukela eneminyaka engu-12 kuya kwe-30 eyabhalwa ngabapostoli ethi The Gospel of the Apostles, amaRoma ayishisa. Nencwadi kaMaria ekhuluma ngempilo yakhe uMaria noYeshua yakhishwa kwiNew Testament. Eyabhalwa ngabalandeli bakaYeshua ethi The Gospel of the Nazarenes yahunyushwa ngokuhlanekezelwa, yabe isibizwa ngokuthi ngokukaMathewu. Lezi zincwadi zazishiselwa ukuthi zingawaveza amaqiniso ayezophikisa imfundiso nkolo yabezizwe. uYeshua owabe eliJuda wazalwa ngo-6 AD wahamba emhlabeni ngo-33 AD esalokhu engaphansi kwenkolo kaMose. Pho kwaba kanjani ukuthi leli gama likaYeshua lishintshe kuleli elalilethwe ingilosi? Sesichaze kaningi ukuthi uDr. Kotze ongumsunguli nomphathi we-Institute of Theological Research Council ekhasini 62 lencwadi yakhe ethi Come Out of Her My People, wawuchaza kanjani umlando ukuthi igama elithi Yeshua okuyigama lomsindisi wethu
lashintsha kanjani laba ngu-ISIS. Asizukulokho sikuphinda ke lokho. Kuyo le ncwadi uDr. Kotsa uphinde aveze ukuthi noHans Lamer kwi-article yakhe ethi Philologische Werkschrift unumber 25 wangomhla ka-21 June 1930 uthi uyakhumbula ukuthi u-Iso wabe engunkulunkulukazi wokwelapha kwamaGreek. Uthi uDr. Kotse kungamampunge ukuthi igama elithi ISIS lihunyushwe lisuselwa olwimini lwesiHebheru elithi Yahusha noma lwesi-Aramic elithi Yeshua. Leli gama lisusela kwisiGreek. Manje sezogxila kumehluko phakathi kwesisekelo senkolo kaJehova nezinkolo zabanye onkulunkulu. Esinye isifundiswa sathi our mind as black people is so infiltrated to the extent that we believe anything the white man wants us to believe. Ingqondo yabantu abamnyama isexoveke ngangokuthi sikholwa noma yini esitshelwa ngumlungu. Umlando wenkolo yethu uqondile. Abezizwe baqala ngokuyiqeda ngamaCretes inkolo kaMose. Kwathi ngokuqili basebenza sengathi kusaqhubeka inkolo kaJehova. Yize lenkolo kaMenzwezwe nomhlaba yaqedwa yibo. Kwase kuthiwa imithetho kaMose iqedwe ngenxa yesivumelwano esisha esilandelwe ngenxa yalokho abathi isiprofeto sikaJeremiya. Kodwa uya akakwazi ukuziphikisa. Kusho yena ukuthi okokuqala umthetho wakhe umi ngunaphakade. Okwesibili kwasho yena futhi ukuthi akukho ngisho isicashana somthetho wakhe esoke sisuswe. Akwazi-ke ukuthi kungathi inkolo kaMose yachithwa yibo abezizwe bese futhi kuba yibo abathi kunesivumelwano esisha esichitha umthetho wenkolo esabe vele beyichithile kwabulawa nabalandeli bayo. Ukuchithwa kwenkolo kaJehova sekwenziwe sengathi ngakho kulandelwa isiprofeto esencwadini engcwele, kanti akunjalo. Kusaqhutshwa lobo buqili bokuqedwa kwenkolo kaMenzwezwe nomhlaba okwenziwa ngamaCretes. Ngakho-ke kumele kwazeke ukuthi igama elithi Yeshua yilona gama elalethwa ingilosi. Igama lomuntu alikaze lihunyushwe liswe kwezinye izilimi ngaphandle uma lowo muntu esigqila. Asikwazi-ke ukuhumusha ngokushintsha igama elafika emhlabeni lilethwe ingilosi bese siletha elethu igama esingazi ukuthi lamukelekile yini ezulwini. Kumele sizibuze ukuthi uYeshua oliJuda uhlangane nini na kanjani nenkolo yesizwe esiyisitha esingaka sawo amaJuda. Kule ntshumayelo siveza umlando wenkolo kaJehova abezizwe abayibiza ngokuthi inkolo yamaHebheru. Inkolo kaJehova isukela entabeni yaseSinayi lapho uJehova owayehlisela esizweni sakwa-Israyeli ngo-1447 BC. Abakwa-Israyeli bamhlubuka uJehova wase ebayekela ezitheni ezagcina ngokubanqoba ngo-70 AD. Emva kwalokho zayiqeda inkolo kaMose ngamaCretes njengoba siwabhalile ekuqaleni. Kodwa kwathi uma abezizwe sebehlanganisa iNew Testament eminyakeni yo-600 AD ababe besakuveza ukuthi inkolo kaMose seyachithwa. Basebenza sengathi ukuchithwa komthetho kaMose kususela kwisivumelwano esisha esasiprofethwa ngumprofeti wakwa-Israyeli. Kodwa isizathu sokuthi enkolweni entsha singayilandeli inkolo kaMose
futhi lingekho igama likaJehova noYeshua kungenxa yokuthi lenkolo yaqedwa ngamaCretes nabalandeli bayo abaningi babulawa. Noma kunemibhalo eminingi kwiNew Testament ehlanekeziwe, kodwa zonke izincwadi ezikuNew Testament zabhalwa ngamaHebheru. Okumele umlandeli wenkolo kaMose akwazi ukuthi azi ukuthi inkolo kaJehova izimele, ayihlangene nezinye izinkolo. Yilesi sisekelo senkolo kaJehova esehlusa kwezinye izinkolo. Okokuqala, inoNkulunkulu oyedwa. Sikhonza uNkulunkulu ogama lakhe nguJehova kuphela. Okwesibili, uNkulunkulu wethu ukhonzwa ngokugcina imithetho yakhe owayiletha kithi ngoMose kanye nezimfundiso zabaprofeti ezenanela umthetho kaMose. Uma enkolweni yabezizwe bethi abasaphili ngaphansi komthetho, ngokucashile basuke besho ukuthi kule nkolo yabo entsha abasoze bagcina umthetho wenkolo kaJehova, okuyinkolo esebayiqeda ngamaCretes. Inkolo kaMose yavuswa ukufika kwaShembe eNatali, nowayimukela kuNkulunkulu entabeni yasenhlangakazi ngo-1913. Ukuthi isisekelo sebandla lamaNazaretha imithetho esenkolweni kaMose, lokhu uShembe wakubhala phansi uverse 3 womthandazo weSabatha, lapho ethi, mesabeni uJehova zula ngezizukulwane, nigcine imithetho yakhe owanilobela yona uJehova inceku yakhe uMose, ukuze kudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo eMkhosi. Amen. Ukuthi umuntu ongaphansi kwenkolo kaJehova umbona ngokugcina umthetho kaMose, abuye afundisa abantu ngokugcina komthetho kaJehova, njengokusho kukaYeshua kuMathewu 5 verse 19. Umprofetikazi wase-America uSister Celestial ungumprofeti kaJehova, ngoba akagcini ngokuprofetha ngokuzokwenzeka, kodwa u-90% wevangeli lakhe lingokufundisa abantu ukuthi bagcine yonke imithetho kaJehova owayiletha kithi ngoMose, njengoba kwakwenza bonke abaprofeti bako-Israyeli, kuhlanganisa noShembe umprofeti. Lapha sibonisa ukuthi ukwazi kanjani ukwehlukanisa umprofeti kaJehova nabaprofeti babanye onkulunkulu. Ukhiye ukugcina ubuye ushumayele ivangeli lokuthi asigcine umthetho kaNkulunkulu. Akwazi ukugcina ubuye ufundise ngokugcina komthetho kaNkulunkulu, kodwa uvela kwabanye onkulunkulu. Asinayo uNkulunkulu weNew Testament ohlukile kuNkulunkulu weOld Testament. SinoNkulunkulu oyedwa, ibandla elilodwa elibuswa imithetho kaNkulunkulu oyedwa. Uma umuntu esethi kunomthetho okuyiTestament elidala ongasekho kuyiTestament elisha, lowo muntu usebuswa ngabanye onkulunkulu. KuMathewu 5 verse 18 uYeshua uthi, ngiqinisile ngithi kini, kuze kwedlule izulu nomhlaba, akusoze kwedlula gamana linye nasicashana sinye somthetho kaMose. Umthetho kaMose enkolweni kaJehova umi ngunaphakade, awunakuchithwa noma ngayiphi indlela. Yikho kuMathewu 7 verse 21 to 23 uYeshua ethi, ngeke kukusize ukuhlala ubiza igama lakhe, ngoba uma ungawugcini umthetho kaJehova, ezulwini uYeshua uyothi ungumenzi wobubi, abesethi akakwazi. Inkosi ibusise izwi layo. Le ntshumayelo iyatholakala ku-YouTube no Facebook othi Rev Mpanza.